Alex, buya lapha. Hawu, cha, sisize, Steffi. Siza, siza, ngicela. Dasha, Alex, kwenzakalani? Steffi, bheka, kumele ugijime laphaya. Ngikufisela inhlanhla, Steffi. Hem, le ngakazana yenzani? If Ukhiye. Ngithole ukhiye. Sawubona, Steffi. Ungakhohlwa ngathi. Hayi, ngizokwenza masinyane. Ngicabanga ukuthi ngenza konke kahle. Asihambe lapha ngaphambi kokuba kwenzeke okubi. Dasha, bheka, ngithole ukhiye oluhlaza okwesibhakabhaka. Ngizokwenzenjani manje? Yebo, kusebenzile. Yebo, ukwenzile, Steffi. Ngiyabonga, Steffi. Ah! Alex, gijima. Steffi. Maria. Ivan. Ngena ngaleyo ndlela. Jabulela ukuhlala kwakho ejele legolide. Sikhulule. Sikhulule, ngiyacela. Asenzanga lutho olungalungile. Kulungile bafowethu, asihlole iseli legolide. Oh, angikwazi ukuphunyuka. Oh, impela hayi lapha. Ishawa yegolide. Hawu. Ngizizwa ngiphakeme, kodwa akwenzisizi ngempela. Akukho. Sidinga isu lokuphunyuka. Phunyuka kule ndawo. Kepha kanjani? Sheshe, amaphoyisa ayasondela. Akukho indlela yokuphuma lapha. Nithule eselini. Ho, Kulungile. Cha, cha, cha. Amaphancake ecaviar elimnyama. Lokhu kubukeka kumnandi kakhulu. Ngilambile kakhulu. Ngicela ngithole ikhokhonathi. Nami ngiyafisa. Unenhlanhla, nginomusa namuhla. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyathanda ujusi wekhokhonathi. Hey, Ivan, thulisa umsindo. Uxolo. Yekela futhi uhlanze Steffi manje. Kulungile, kulungile. Akulona iphutha lami. Umkhondo. Uxolo, kuphi ukuphuma? Lapho. Kusebenza. Futhi uya kuphi? Oh, cha, akwenzanga. Lokhu kungcono. Akusekho ukubaleka, Steffi. Ngiyakuqonda. Manje isikhathi sokuzivocavoca. Ungenza ezinye izivocavoco manje. Nginalo umqondo. Ngibuke. Angikholwa ukuthi ngiphumile ngempela. Maria, uyazi ukuthi awukwazi ukukwenza, akunjalo? Yebo, uxolo, uxolo, mnumzane wamaphoyisa. Kwanele. Nonke ningene eselini kini manje. Hlala uzolile, unganyakazi. Cabanga, ngicabanga ukuthi nginombono. Hey, qapha, ngicela ngishaye ucingo. Kunecingo elilodwa kuphela futhi yenza kube ngokushesha. Ngiyabonga. Konke kuhle. Ubani lapha? Ngena. Uyikhekhe nje. Kulungile. Ungahambi. Okhiye bangaphakathi. Shesha, shesha. Uzodinga lokhu. Ngiyabonga. Isikhathi siphelile. Qaphela. Linda kancane. Yimani. Steffi, zama ukuthola okhiye ngaphakathi. Hamba, hamba, hamba. Ngitholile okhiye. Asikhiphe ama-cuffs. Yebo, siphumelele. Ekugcineni asivule iseli. Linda, bafana, asihloleni ukuthi kuyini okuphakathi kwephepha. Uhoa, imephu yokuphunyuka ejele. Asihambe. Kubukeka sengathi indlela yodwa ukuphuma ngendawo yomoya. Imephu ibonisa izindlela ezi-3 phambili. Ngicabanga ukuthi sidinga ukuhlukana. Oh, cha, angifuni ukuhlukana. Bafana, bhekani ukuthi ngitholeni. Lokhu kwenzelwani? Lokhu kungokokuxhumana lapho sihlala ezintundwini. Njengalokhu, ungakwazi ukuzwa kangcono. Oh, lokho kungumqondo omuhle. Ngifuna ukuya phakathi. Ngizoya kwesokudla. Ngizoya kwesobunxele. Awu, izintambo zezigcawu nezinkawu eziningi kangaka. Hey, Maria, ngicela unciphise izwi lakho. Kulungile, ngiyaxolisa. Ivan, ngizoyenza. Black. Oh, ngibambekile, ngicushwe. Ah. Ngikhona manje. Siyenzile, bafana. Ekugcineni, inkululeko. Hawu, cha. Ama-Lancers. Bafana, nazi yini? Singakwenza lokhu. Yebo, woza. Ngizoya olandelayo. Sekuyithuba lami manje. Yebo, siphumelele. Siphume, siyaphuma lapha. Misa lapho. Hayi, kungokwami. Kungokwami, ngiphe mina. Kwami. Ngiphe mina. Hayi, ngiphe mina. Hu. Hayi bo. Kuhle. Woza, kukhanya kakhulu. Steppy, ungadlala lapha ngoba kuyingozi. Angiboni ingozi kulokhu. Ngicabanga ukuthi kukhona umuntu laphaya. Ngilahlekelwe amaqhoqhobana ami lapha. Hayi Maria, uke wabona noma iyiphi inganekwane yasolwandle lapha? Ivan, awekho ama-mermaid echibini lethu. Ngiyazi, asidlale ukucwila noma ukuntanta futhi siphonse amathoyizi echibini. Yebo. Ngiyitholile. Akukho okubi okuzokwenzeka uma ngidlala lapha kancane. Steffi, ukuphi? Steffi, awukwazi ukuba lapha. Ake sihambe. Woza, asidlale. Oh, wow, lokhu yikho kanye engikudinga. Yini i-bowling esinkini? Kulungile. Kuzoba usizo. Sawubona, ungangisiza uxoshe umhlane wami? Ngiyacela. Steffi, phuma, ngiyacela. Cha, ngifuna ukuhlala ngenze abangane nabantu. Kulungile, hlala lapha-ke. Asithole ukuthi yimaphi ama-objects acwila futhi yimaphi ama-objects antanta. Indiza yakho iyantanta. Ake sihlolisise ithoyilethi. Iyantanta nje. Kuthiwani ngale truck? Oh cha, lokhu kuyingozi kakhulu. Kufanele ngisize uDasha. Oh, ngiyazi. Kufanele ngibambe inganekwane yasolwandle bese ngibonisa wonke umuntu. Woza, inganekwane yasolwandle encane. Ngizokubamba. Oh, woza. Awu, bazamile ukungikhohlisa, kodwa mina ngizobakhohlisa. Nginecebo, ngizokuthola inganekwane yasolwandle encane. Yini? Ingabe lokhu kuyijele? Ngikhipheni. Aha, bengazi inganekwane yasolwandle yangempela. Ngikhipheni. Bengifuna nje ukuba abangane nani. Bengilungile, Maria, Alex, woza lapha, ngibambe inganekwane yasolwandle yangempela. Bengilungile, bengilungile. Othile angisize, siza. Ngicela usizo. Hayibo, uSteffi usejele. Ngidinga ukumkhipha. Cha, indlu yami yephukile. Ngicela usizo, ngicela usizo, ngisize, othile, ngisize. Ngidinga ukusindisa uSteffi. Lindani, kuyini lokho? Ngikutshelile ngoSteffi ukuthi usejele. Ngiyaxolisa, Dasha, ngisize ngiphume. Ngiyazama, ngiyazama. Aha, Nami ngibanjwe. manje senginabantu ababili abangama-mermaid. Yekani, bengifuna nje ukuba umngane wakho. Ufuna ukuba abangane? Kulungile, masibe abangane. Ngikhululekile. Yebo. Ngiyabonga ngokungikhulula. Masibhukude ndawonye. Hlala uhlonipha futhi ube nobungane nabanye.